Uyabheka mntanami, yalazi na udaba hlanipheke ngoma kaMenzi ethi mntanami, awu mntanami, iwe mntanami, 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 vuka say, we wawumncane. Uyadabukisa manje, wawumncane. Ngahleni mafethu. Hlanipheke ngodaba bafethu. Okay, before sihlanipheke ngodaba, don't forget to subscribe, dog. You keep talking, man. And you shut the fuck up. Also wenn es kommt, ist it's giving. Aber that vibe. Ja. Akuhlale emzini ngiyakhumbula ekhaya. Mana, insinsalala lokushintsha lokhu kwebhengela lebese sishaya. Man. Focus. Hey. Akuhlale emzini ngiyakhumbula ekhaya. First line itshela ngendaba yonke yengoma Mthithili. Better guys yangishaya better. But first line itshela ngendaba yonke ukuthi ingoma ikhuluma ngani izothini. Mana guys ngibe ngicharge la ngoba angifuni ukuqamba phansi le video. Angazi noma iyacharge yini. But first line itshela ngayo yonke into fethu. Sengiyazi nje mina la ukuthi khulunywa ngani. Akuhlaleke emzini ngiyakhumbula ekhaya shuthi wesifazane lo. Akasafuna ukuhlala kuba kwendoda. Ningajahi uyoshada. Ningajahi. Uyanithiphisa lapho ubhuti uMenzi ukuthi ungajahi ukushada. Yeah. Akusadaleke emzini senyamkhumbula umntanami. Akusadaleke emzini. Mana uzwa kahle yini uthi akusahlaleke emzini sengamkhumbula umntanami shuthi washada senengane ngaphandle yini ngiyayibuzela nje because it sounds like washada senengane ngaphandle so akusahlaleke emzini sengikhumbula umntanami. Okay, Senyamkhumbula umntanami. Watangishiya abazali ngavumela umntanami yena. Abazali bami ngavumela angisewala miko. Awatashiya abazali bami ngavumela umntanami yena. Mana uthi wathi angishiya abazali ngakuvumelelani umntanami yena. Oh, yo, mana, lento I feel like uthi understand, mana, siqhubekeni sozwa ngendlela. Kwamele umthathe naye ngangizovuma. Kwamele umthathe naye ngangizovuma. Kwamele umthathe naye ungahlukanisa. Mana uthi wangishisa abazali ngangivumelana umntanami kodwa ngaye I think uyakhala ngokuthi ngomntanami. So njengamanje usethi kwakumele ungithathe naye ungasihlukanisi. That is why ekhumbula ekhaya because kukhona umntanakhe ekhaya.
Guys, okay, ufila kanjani ngalokho ukuthi mhlambe nakho usanda intombi and bisinengane mase kumele kushadwe, uzokhetha ukuthi ihlale nawe nengane yayo nonke as a family, or ukhetha ukuthi ingane isale kubo kwayo intombi leyo? Ngiyayibuzela nje bafethu, because uyabona ukuthi kwelinye side labesifazane kuyamhetha owesifazane, kodwa futhi kwesilisa kumphatha kahle lokho, akuzweli ngaleyo ndlela. So wena umuntu wesilisa ungaprefer kuphi vele? Ngiyamuzwa. Ungasihlukanisa wasashiya abazali ungavumela umntanami yena wasashiya abazali wami ngavumela ungisowela umntanami wasashiya abazali wami ngavumela ungisowela umntanami Kwalete ayinakile kodwa lokho ishi but edizozi yo Samele umthathe naye ungasihlukanisa awasashiya abazali bangavumela umntanami yena awasashiya abazali bangavumela awasashiya abazali bami ngavumela ungisowela mana hayibo anginakile man, i-album cover ay angiboni hawu mana hey guys, ngalishaya ikhani bafowethu. wasashiya abazali bangavumela umntanami ngenaphi lapho awasashiya abazali bami ngavumela ungisowela umntanami awasashiya abazali bami ngavumela ungisowela umntanami ngenaphi lapho kwangimele umthathe naye ungasihlukanisi. Guys, ngiyavuma nami, ngiyavuma. If you feel like uyamthanda umuntu, mthande nakho konke afike nakho guys. Ungahlukanisi izinto because ubenza izinto zibe nzima. Izinto zibe nzima for yena, for nina, for yabo. So mthathe uhambe naye yonke into.
Suvumile ukuthi uyamthanda. Awuthi uvumile uyikhethela ukuthi uyamthanda. Awuyikhethelanga futhi inhliziyo ikukhethela ukuthi uyamthanda, yabo leyo nto leyo. So lehlisa umoya, uthande wonke umuntu. Qhubeka impilo, ibe right. So please don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Thank you. Bye.